don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 2, Mackenzie 0. I'm joined by 67. Eita, Chenze Tama Sandawana. Bafethu, what a game. Siyazi Stibo bese siwinile awuthiyami. Iligi sithathile isaqala mfethu. Stibo asiyange esikoleni esodwa. Abantu abakhuluma ibhola ngokufana awuthiyami. Abanye ngibazwile mabethi bona, angeke besasuka phezulu iSundowns sasekude. Sikuphi manje Stibo? Number 1. Isasho namanje ukuthi le cup le evele manje izovalwa yithina. Ivulwe yithina. Siqale ngoba thina siyazi ukwenzakalani. Mayifika manje egroundini Stibo le cup. Ifike yaqala yabonisa ama player yabuya kuthina ngoba isha kuthina sonke. Kwayena lo muntu owekhuluma ukuthi obekekhuluma ukuthi iSundowns achievanga lutho. Aba achievanga next and angeke bese beyibone lento bazogcina emaphepheni. Uyayibona lento leyo. Lento leyo Sibo. Ngagcina ngisho kuwena ngale yakhefu le yakho. Ngisho ukuthi uyakhumbula le pass ka Rowan Williams weStibo. Le yakhefu swina la. Iyona into esiyoyenza nge24. Asiyodlala la. Bona bazoba ngama spectator kuphela. Into bazoyenza bazolalela thina, bazobuka thina. Into bazoyenza inhliziyo Stibo. Siqalelene manje abazi ukuthi bathini. Noma engafika lana abantu bazokhuluma ngeSundowns. Bazokhuluma ngeSundowns ukuthi ukudlala bona sinini. Mabakhuluma ngeteam lalela thina ke Stibo. Yithina besidlala namhlanje. Buka iposition athina amapasi 842. Passes masishaya awuthiyami. Ibhola lesi, ibhola. Silungisela ikhefu awuthiyami. Mara basineze iteam errong. Kumele basineze iteam ifixture yebo ngiyazi ifix ephumile. Kodwa Stibo kube sipractice ngabo awuthiyami. Kumele sipractice ngeChiefs noma iPirates. Ngoba ibona abangcono. Bahlala beyibambile iumbrella. Mawuqala ukuthi kuyashisa Stibo. Bayidedela le umbrella. Abazi nokubanzela ngayona. Ukuyibona bona inkomo ehlala esitadeni uyowa awuthiyami. Ayikho lento le. Inkomo lezana weStibo. Inkomo ehlala esitadeni awuthiyami. Maziyeta ubafo uright lo protect ama player wakhe. Uright lo protect ama player wakhe. Kodwa my protect ama player wakhe makakhumbula ukuthi inkabi zikuphi. Abantu abawazi ukwenza izinto. Uyayibona lo nto manje Stibo into sicelayo thina. Kula masitha wonke support ibhola. Masihlangane kanje, masikhulumeni ngebhola awuthiyami. Masikhulumeni ngebhola. Uthando yabona basanda yena khona namhlanje. Uthando mfethu. Indlela esivale ngakhona iyona indlela esiyovula ngakhona next season. Yonke lento esiyenze namhlanje sibe sibabonisa it's only the beginning child. It's only the beginning. Manje ithi 15 manje bazothi bephaphama kuzoba ukuthi 25. So bona mabalinde nje ingane ezincane ezilana asikaze sibone nje iPirates iphakamisa le cup bathi ngehabli ucosta 20 million awuthiyami. Uyabona lento le ngizoyivala lana awuthiyami.